Welcome to isithembu. Ufuna 10k now umnikela 10k. U10k owakhanja lento kushaya. Ubuthi ngamshadiswa yizwe kandonga ziyaduma Tumzodwa ngamthole ehlathini mama Ngamphekwa shalazi Ase ngabathatha bebabili mama Yey ukube ngangazi Bambeqolo mngani wami Bafazi ababili Bambeqolo mngani wami Ngiyakutshela ungayifisi Bambeqolo mngani wami Bafazi ababili Ngikuphica ngalomliso incwasimende Imina ke loyo Kushutlana enginabafazi ababili Ubuthi untomzodwa Ubuthi uthanda konke okuhle wazi konke ukudla Ungiqedela umholo Phela umnakusube ngifuna u10k izololoko Hethi yothenga ipheka Bengizokwenze njani engicebisela amehlo Ngamnikeza u12 Kodwa untomzodwa uthululaleka Bengibuza ukuthi sihamba nini siyothenga ukudla nogesi ukhokhela Wathi ake sibheke i-ayina nokhamba nesithebe nomuthi wamaphela Ukushada abafazi ababili kuyawunyusa ushukela Ngiyakutshela ngizovuka esibhedlela Ibambe ngakho mnganami Phela imino wayisusa mina nginekhono mnganami Ngiyaphila ngezukufa Bambeqolo mngani wami Bafazi ababili Bambeqolo mngani wami Ufuna 10k now umnikela 10k. U10k owakhanja lento kushaya. Yendoda eyasonisize. Wena unika ama 10k kanjani? Wena awuwadli ingane la endlini. Awondli izingane la sisi mina yakho ngikhuluma. Mayingakho ibikomo nje kuwena ngeke ngikhulume yakho. Wena Ngiyakutshela ungayifisi Bambeqolo mngani wami Bafazi ababili